Indaba yale ntombazane eyatholakala isibolile kwenzakalani? Okay, unokwanda mabasuka kumnganami. Shuthi ngifika la 2026 manje malume ngithi. Yeah. Ngifike la last year November mina ukuhlala emgaqweni. Yeah. Okay, yona ke yangwelcome ya ezintombazane yangihlalisa la ehlala khona. Yangichazela yangifundisa nje ukuthi emgaqweni wenza kanjani ukuze usurvive. Yeah. Okay. Waba kumnganami vele nawe besisebenzisa into eyodwa. Mangiphantile ngibuye nakho lokho engitholile sikuhlanganise sengiphila nje na as umuntu engihlala naye. Yeah. Okay, one day bengazi vele ukuthi unomuntu ngoba bebuye aphume phela ebusuku asho ukuthi ngizokubona ekseni. Ngiyamazi nomuntu wakhe. Okay. One day angitshela ukuthi hayi Lungi namhlanje ayangizizwa kahle ngeke ngimbone lo. Khona omunye ngeke ngimtholile angichazela phela vele ngihlala naye nje intombazana anginasikhathi sokuhambe ngitshela bonke abantu ukuthi uphila noba uyekabe. Bengazi ukuthi usephise siphila naye nje usenabantu ababili kodwa okuyena ongathi nje akafuna azi ukuthi unomunye amsabayo phela kubantu bakho khona lo omsabayo kube khona lo wazi ukuthi hayi akanayo le nhliziyo le embi yokuthi sengathi mangifice nomuntu avele enze icala elikhulu yabo kanti lo amfihlela lokho umuntu owaziwa abantu so uma uyintombi yakhe ubonakala nama male guys kuba khona lokho ukumtshela ukuthi hey yazi ngomsolo ukuthi ngibona intombi yakhe ama noba lo agcine suspect ukuthi azabeke abantu ukuthi okay amaphoyisa ukuthi wena uzongumela la mawubona ephinde ephuma nalomuntu ungikwazi noma ungifonele kanti angeke isabuya umuntu ayekhona naye wayisindisela impilo yakhe umfana wabaleka lo kwasho ukuthi vela akafuna umfana ufuna fundisa owesimama isifundo ngoba beqala bevumelana mina bengixoxela yonke into ngoba besihlala endlini eyodwa washo wathi yena ufuna intombi yakhe yedwa makuyintombi yakho wedwa which means awukwazi ukwenza okunye okuseceleni ukuthi uyontshontsha uyodayisa uyodayisela abanye cha kanti cha kulento esidlaya njalo uyayisayina leyo contract ukuthi ngeke ngidayise mina ngina 26 kodwa lokho seke ngakwenza ukuthi ngidayise iyakudla lento malume uzubona ukuthi cha ngeke ngikwazi phela manje ngiyayidinga le mali uthi mawubuka izinto zabantu uyibona ngathi ingathatheka kodwa futhi uphinde usho ukuthi leyo memory buya masusu kwenzile ngizothatha ifoni yakho manje hambe ngoyidayisa malume lento masuyibhemile ingqondo yayibuyisa ngale nkathi ungakayibhemi ngisuke ngicabanga ukuthi into engasizi nje zokuthi ngithole le mali yalento engiyifunayo okay ngiyithola imali yazi ingqondo ibuya after sekumele ngicabanga ukuthi hayibo yazi umalume njengoba ngithatha ifoni yakhe useyangifuna sekumele ngibalekele umalume sekumele ngingasahamba ngase city life ngijika indlela ngihambele le phesheya cha umuntu unyawo linampumulo ukufica nomkephi ngingashintsha indlela la kodwa wena ngihlangane nawe le phambili la engazikhona ukuthi uyahamba ngithi usuyangithola ungenzani foni yakho mhlawumbe usayikhokhela esitolo mina ngiyidayise buza malini 50 rand kweqhuzu uthi uyafika kule ngimdayiselile akutshela ukuthi nami sengidayisile angithi phela ilevel ephezulu yena ubonile ukuthi hey ngizothola 12000 la mina uthole malini kimi lo 50 rand awuqedisha 30 minutes okay story yesagel ugeli ke umfana amthathe nami ngeke nginqabe because ngiyazi vele ukuthi oyakhe ngiyazi original amthathe bangabuyi same day hayi ngitsho uzobuya ekseni ngabuya ekseni hayibo kuphela 2 days ngiqale ngixoxe ukuthi hayibo yazi sibanibani ngithatha sibanibani kufika intombazana ethi ngimzwile ekhaya epark asihambe sobheka khona ubehleli naye bhuti wami ngiqala ukubona into enjeya hayibo angazi noma uma 7 le noma umkhonto wawushiya eceleni kwakhe yena phela into emenza ukuthi namaphoyisa amfune kakhulu akukho la engabhobozanga khona inkomo wayikhipha i private party intombazana
Ayamabongo nenhliziyo embi wayivula ngazi wayivula kanjani inyama yayitheyile ngalo emqaleni wayo wawubona ngeenwele ukuthi isitho sala ulimi lalingasekho wal cut off kodwa konke kwatholakala kuyena hayi ukuthi wawathatha ama pieces cha akawathathanga. Hey malume ngiyaphila nje manje khona emgaqweni njengoba ngisho ukuthi hayi angisathanda izinto esi-experience lapha under the bridge lapho umuntu ubulawa nihleli kanje. Thatha uthi gcwalisa ubuso bona popcorn uchitheka ngaphandle athathwa ayophosa emoshini uzokhuluma uthi uba makufika amaphoyisa ngeke ngoba lona iphoyisa lelo liyajika thiu lisho ukuthi ipharele ukuthi ubona usulando unganaki na ukuthi hayi ngiphoyisa vele lingilanda kanti cha sekuthengiwe uthatha ufake emotweni awusabuyi sebekwisa komakhulu basi nje sokhuluma into engafanele. Ngiyabonga kuningi ngeke akufuni ukuthi uzuthembe lapha akuthenjwa lapha uyithemba wena. Ungabothi ngoba mina ugeli ngangimthemba ngoba ngangisanda kufika ngintombazane naye wangikhombisa indlela aphila ngayo kodwa hayi ngikhuza ukuthi hayibo njengoba uthana nomuntu oqhwanguzela kanje awusabi ukuthi one day meke wakubamba wathi hayi kwavale wonke lawo ma position kanti cha khona ungayivalanga umfana uyohlele ngaphezulu thina siyingane ngokomqondo. Yikho uNkulunkulu asidala sababili ingoba uyazi ukuthi lo wesilisa angeke afane nawe ngokomqondo yikho besi overlap njalo beshanga amanga ugcina umqomo ungamazi lo muntu ungaphezulu kwakho ngoba wena ngeke ukwazi ukumshela ngomqondo aqomo ngeke ukwazi lokho. Umfana ukwazi ukuthandana nani niba u4 nabangani ningazi nonke kodwa nitholane nonke senazana kanjani lo muntu use over kunawe ngeke kumhluli njengoba naye engakwazanga wagcinefa kuyimanje nje sihamba phe kwakhe kuba abakuba lithola ithambo uma khona wayesaba ngisho kuyingcwaba ingane yakhe ubhlungu ayabona eyokhomba ukuthi iyona ngempela yini ngoba phela manje ungcwatshwa ngithi kufika bomndeni bevumisa ukuthi uyena usibanibani lo phela bayakuthatha bekuyise emakhazeni le amaphoyisa asebenza lo msebenzi futhi kwakwenzeke malume lapho uhlala inyanga ufile sikudlula siyophanda sazi ukuthi ufile akekho oyicakayo ukuthi njengoba eyophanda ngaphandle afonele amaphoyisa. Umuntu la uvela athi angifikanga nawe angikwazi angiyena wakini ngisho ungagula uyihudule akekho ozokusiza kodwa ngalenkathi usanemali usahamba bayakuthanda ngoba vela ngithi usukuphethe into abayifunayo labo abantu abakuthanda mawunento masusunenkinga awusadingakala mase bekubona futhi ukuthi yabo mina ngisafika angimngaka ngisibutho ayikho imafenga ngathi engangafiki kuyona ngithola into mahala manje kodwa ungibuza ukuthi mangase ngiqalise for bhekiswa le angiseyena nje lo wasibutho awayefikile wayefresh wayemuhle owayethi mawufika uhlala naye uvela ufune nje ukuhlala naye usuku lonke kuthiwa intombi yakho ukhipha into zakho umnike for free. Yabo nihlale nje mayethi kudla umthengele ukudla okubizayo mayethi drink uthenga idrink angithi usanda kufika phela banjalo usanda kufika bayaheha ukuthi uzinze okay uyazinza ubhema ube njani lento iyasibulala ngaphakathi thina ke sabantu besimama kuyimanje ngingena isikhathini iyayivala yonke lonto lonke lokho ngidzola kuyaphi angikwazi ukukhipha ngithi that's why siba kanje gcina uthothi impilo yakhe siyaphela kanti futhi ayizwani neclinic lapha yasiyaphefumulelana umuntu uyasukuma toilet lapha kwakho udoti lo yangithi silale khona la sidle khona la nawo siyawabona lamalo yena njengoba enza lokho asimazi noma unengcolazi noma unani siyagcina sigula sonke nami senginayo iTB kodwa ngifika nganayo abekezela 6 months wonke ugwayi ngangubhema ke kodwa ngiwaphuza amaphilisi ngaqala uka4 ngaphuza 4 wagcina esho udokotela uthi hayi inkosi yami uya attend
ehla kwagcina kuyisikalo esisodwa. Hawu ngagcina ngikede ku6 months. Okay, sengiphumile ku-TB, sekuvela ingculazi. Eyi, Bengiyisebenzisa ikhondomu, angazi kodwa ukuthi nami ngayithola kanjani. Ngifika la bengazi ukuthi ngiwu-negative yonke indawo, kodwa sekuphelile-ke konke kanjani. Ngifika la bengiwumfundi mina waseBria College. eyi, Nyaka wesibili ngaqaliswa ihunga ngama-ready ensangu. Bengingakwazi ngithi ukushuka ukuyikrasha. Bengithenga osiyenziwe eyi, esigoqiwe, kanti cha lawa bangaphandle abangafundi okuyibona omeshente khona abawenzayo ukuthi lawa awabantu bokuqalisa ukubhema. Njengoba sifunda lapha imiqondo yethu ayifani, mina bengifundiswa NSFAS. Yonke ekhaya bengakhokhwa ngisho, bengifunda ngemali kahulumeni. eyi, Laba njengoba benze njalo bayazi ukuthi yonke le mali engiyitholayo ukuthi ngithenge leyo grocer no roommate wami angeke isaya lapho. Ngizodayisa impahla zokugqoka lezi right engathengelwa zona. Imali kwaze kwa-realize enyangeni yesi-7 ukuthi lo khonto eseyidla. eyi. Angisayidli ngale ndlela. No, awusithatha usibeke mfethu kusuka mfethu uqala izigcina mfethu kuze kufika kulo 7 months. Okay manje. Yabona-ke ngifika la, okay bengiwumfundi mina. Ngifundela ukuba yi-scientist la eBria College. Ngawufunda unyaka wokuqala. Angibhemi, ngafika ngingabhemi la. Njengoba ngisho ukuthi mina ngingaqedisha 2 years la. Kodwa sengathi kade ngafika cha Hey, mhlawumbe unyaka nje nezinyanga. Okay, ngafika ngihlale rest lezansi emibili. Oh, ngafunda kahle. Okay, ngathola abangani ababhema insangu khona nje esikoleni. Okay, bangichazela ukuthi okay hayi thina-ke asiyishuki insangu la ngaphakathi wara sithenga iboshini. Okay, nami vele elokishini bengazi insangu yenziwa njalo. Kodwa idayiswa ngemali ethe gaga. yeah. Ngoba isuke isifakwe yonke into. Hayi bengikhombisa umeshenti sibheme, kodwa masithenga imemory yabuya ngoba sengiqala ukuzizwa umzimba ukuthi angisaphili ngayibhemile insangu. Kanti bekwenzeka insanga ayinankinga ndawo. Ngisho ngayibhema manje ngize ngibhema ngakusasa anginankinga. Leya kodwa malume bengibhema 1 ungabe ngisaya ngisho esikoleni. Ingicobe ngale ndlela yokuthi okay angicabangi lutho nje ukuthi ayibo ingenza nje ngibe ngathi ngisemhlabeni wami ngedwa. Okay, qhubeka ngibhema. Laphela isonto ngibhema lensangu. Kwelesibili ngaqala ngakhuluma kubangani bami laba bangikhombisela umuntu. Hayi bafethu ngeke. Mina lensangu ngenza u1 no2 no3. Ingenza ngilale, ngingaconcentrate. Nasesikoleni sengizoqala ukufeyila. Angisawa attend amanye ama-class. Bona-ke bengangitshela iqiniso labo kuyibona bangithatha. Yeah. Ngitshele kushuthi naye ononembeza othula obukayo ukuthi hayibo lengane isayintsha ngisho la angibizele eceleni athi ungalikhiphi igama lami. Ngiyacela akuyona insango loyibhemayo. I-drugs lokuthi nokuthi angilazi kwayelo drugs. Okay, athi yabo uma ufuna ukuproof hlala namhlanje ungayibhemi uzozizwa umzimba wakho. Ngiyenze lento ayishoyo. Hey malume, toilet angapheli iyangiluma. Angidlile angithi lento phela uma ungayidlili amathumbu uyawasqueeze kuba ngathi khona into ekuthi iyona lento egcina ikuphoqa ukuthi ugcine ucabangela into zabantu. Uma ungenayo wena income yemali manje angiphathi umuntu uma ezokuncisha uyibona ufisa ngisho kumbulala. Funela ungayiboni. Yabo uma uyibonile malume ecanga ku20 ungangiphi. Okay, ngubonile vele ukuthi unawo. Kodwa mhlambe nawe khona into osuyicabangelile kuzona ukuthi uzowenzani. Mina kukho lokho. Mina ngifuna ukubhema. Ngiyasuka malume ngithatha uma7 la endlini yokuqoba. Ngiyakusho ngenxa yalo 20 ikushiya ufile ngiyakuthatha ngiyobhema. Sengibhemile ngiyabuya inetwork iyabuya. Hayibo ngenzeni. Iningi labantu abahlala la emgaqweni bahlala kanjalo. Emakhaya bashike beshiya igaqa ezingaka. Omunye uthothi waqoba wonke umndeni ngenxa yokuthi uma wakhe amnika imali yempesheni. Khona nje omunye obeka ngixoxela.
uhlala lapho akabhemi yena-ke nje angazi yini noma ukusathana akabhemi idakamizwa ibhemela ugwayi kodwa ngitshela nje sihleli naye lapho ngibhema nami okwami ukuthi yazi mina njengoba ngila angibhemi mina phela ngaqo ngenza u-1 no-2 emndenini wami ngobani yini kangaka uthi kwayifikela wezwe enukelwa igazi nje waqoba kusukela enganeni yakhe wazophuma ngoma wakhe waqala wabaripha into enjani leyo malume kuyinamhlanje ngathi uyahlanya igazi lomuntu liyakhuluma phela ngingakubulala vele manje malume kodwa ngisoze ngakuthola ukuphumula nami ngiyo-end up down ngoba nawe uyobuloku uvela kumina mina kuphela ngizobe ngikubona lo khipha umphefumulo abanye abantu bazoqala ukuthi uyahlanya lo kanti cha mina ngikubona njengoba ngakwenza wafa omunye umuntu engangibona ngathi ngiyahlanya ngithe ungiyeke wena enza ukuthi wena awubulawanga yimina kanjani phela ngibegcina end up benze njalo kanti wena mina nawe siya-communicate ukuthi hambe emaphoyiseni uyokhuluma iqiniso nami ngizokwazi ukuthola ukuphumula ngikuyeke ma usalo kwenze nje ngeke ngikuyeke mina ngoba mina ngangingenacala uzothini-ke malume wena ufuna u-20 wokubhema? Yes, mina iyona-ke into eyangenza ukuthi ngingakwazi ukubuyela ekhaya ngoba ekhaya kwafo la esikoleni ya sithathe isikutshelile-ke le ntombazane ukuthi angiseyona akuseyona insango le okay yaqala-ke le nto yangihlukumeza ngasihlala lolu suku alishilo ngabona ukuthi ngeke liphele okay vele imali bengihleli nginayo angiswele lutho ngisesikoleni la ayikho into engiyidlayo engathi ngimoshela imali ngoba vele sino-roommate siyahlanganisa imali sithenga ukudla kuphela okay malume ngihambe ngiyoyithenga le rate hawu ngibe right malume kuphele lobu buhlungu hayi ngiqale-ke nami ngivuka ushikwe enhliziyo embe ukuthi hayi bo sebengifake entweni nje hayi ngakhoza isini ngihambe ngobalanda eklasini bonke ngabatshela ukuthi hey sengiyazi iqiniso cela ningitsheleke ukuthi nani kwenzelani lokhu baqala-ke phela bangithatha bangafuni ukubonwa abantu sikhulumela eceleni ngithi cha ngifuna iqiniso otherwise ngiye emaphoyiseni ngiyonibika nonke ukuthi nenza into wrong ngoba phela sasingavumelene mina engangikwazi ngazi ukuthi insango nilokho selikufaka bangitshela ukuthi cha umeshento wabo lo abathenga kuyena okuyena yena obaphiya pressure ukuthi ngoba wena uthenga kumina uzogcina ungasayithengi insango ngizamela ama-client amasha mina ngizolwe ngiwabulala nje ngokwafaka lezi zinto ngiyayithola ngithi imali ngizogcina ngiyithole kakhulu esebhema nalento enye ngoba phela izoxoshwa esikoleni kube khona iy'nyanga la kungaziwa esikoleni ukuthi phela cha usedla lokhu uhulumeni uzoloku efaka imali akazi ukuthi wena useyena umfundi useloku eyifaka nje wena ususupport i-drug esikoleni awusayi ngisho kuyo mhlawumbe ivaleke after ngoba sekuvelile ukuthi lo akasakwenza ukuthi ngabanjwa mina enyangeni ka7 ngiqoshwa kulo 7 months u2 months ngabanjwa ukuthi okay angikhishwe res u5 months bangasheshe bayivala imali futhi lo owangikhiphe res akabhalanga akabanga nayo imininingwane ukuthi azafinyeleleka NSFAS ukuthi bengikhat off ngayithola-ke lo 5 months kwe6 inyanga ngabanjwa ukuthi cha ngiseke esikoleni kade ngavalwa esikoleni angisangeni ngisho ngene okay angikhat off kumuntu lo ubhuti lo wayengenzela lezi zinto zaka NSFAS angikhat off ngoba sengiwumuntu owasemgaqweni wabiza abazali sibatshela ukuthi ingane yakho bezithi izofunda yajoyina abangane abarongi yagcina-ke ingene ey'dakamizweni isiyi-bad influence kwabanye abafundi angesikwazi ukuyigcina ngaphakathi esikoleni ngoba vele lento isiyona kwi-system kumina futhi vele ayisikhona ngagcina ngasayibhemi ngensango ngaqala ngabuza kumaphara ukuthi ibhekwa kanjani phela ngikwazi vele ukubopha onsango nani bangikhombise enye indlela ngagcina ngiba right nakuyona leyo ndlela ngabhema ngayo hawu ngazizwa ngi-right ngajoyina-ke one way njengoba sengize kanje uma wami efika ingubo zonke ayithengile malume zaka-sportsini wathi uma eyibuza sengikhishiwe esikoleni omeshente mhlambe
laba esihlala nabo ngaphansi kwama-bridge ngathola o-50 abawu-2 behunga ngey'mpahla almost hlambe za-3,000 namateki e-Nike futhi nginamanga mange-3,000 ngoba iteki le-Nike lilodwa manje seliyabiza i-Nike original. Mina nguthola ngo-3,000, mina ngathola u-100 ngoplastic abawu-2 kusukela ko-Redbirds, iy'kipa namajini ako-Legit, amanye awo-Levi's. Phela oma bethu-ke basigqokisa nathi siyayithengela mase siyibona sesiwosizi. Ngamoshakala kanjalo. Laphana-ke into mase uyihambisile eyokubuya ayikho. Ngoba phela vele wena usufana nomuntu obudinga usizo lwani lento yakho akithi lo idlayo nawe wasacrifice into yakho. Fana naka-Cash Crusaders uyakhipha uthole nawe lokho okufunayo finish. Eyokubuya ama-refund nani ayisebenzi. Phela kanjalo ngaqala-ke nami ngakujoyina amantombazane sengifuna iy'mpahla lezi ey'ship. Angisenalo phela izinga lemali leli engafika nginalo. Ikhadi vele-ke la kwaphela konke kwa-cut off-eka. Abangemumva ngishiya ingane na-4. Okay, vele-ke ibihleli kahle ingane. Sengiyasho nje njengoba ngase sengile indlela engiyiyona. Ngiba nalokho ukuthi yabo umuntu mase ngiye ekhaya nginayo leyo nhliziyo yokufuna vele ukuthi nami le mpilo ayisathi shu. Sesiphilela nje ukuthi simamise bona mase besimeme abasazi thina basidlulisa kwezinto. Malume leya nto lama-drugs abawadayisayo kuyenzeka ube nebhadi uthi uyalijova uqonda ufe phambi kwabo. Yazi njengoba ufile bazokuthatha la badayisela khona ngoba ngeke vele amaphoyisa afike bawukutshinga ngaphandle. Khona imaskane lebila eMoy Road uyayazi? Yes. Angithi sivaliwe. Sesilala khona ebusuku ekuseni kufika umetro usixoshe siyakubhoda. Sesiphile leyo mpilo masikubhoda mekuqala ukwalala siyaxoshwa kubhoda. Ushembe uyakhokha-ke kabhoda ngoba ngithi kusontwa kushembe kabhoda uyasixosha uthini awufuni nawo amaphara yantshontsho siphindele eMoy Road. Sekuphilwa leyo mpilo nje ukuthi siyamuva. Okay, lapha malume ngingafa ngihleli nawo lapha ubhema phambi kwawo umeshenti wakho kodwa uthola ukuthi yena kayidli lento uyibhemela insanga. Yena insanga ayibhemayo ka-R30 uzenzela from scratch kuze ubaba ukuthi basile. Angithi yabothi abafuni bona ukungena kulezi zinto. Okay, khona nje intombazane last week uyibhema yena ngomjovo uyayijova umkhala noma isanye. Odokotela balapha akakufundelanga ukuba udokotela. Uyabuka ukuthi usha umthambo la nami ngingayenza lento. Kuyenzeka sewudokotela siyasijova kodwa akakufundelanga. Lowo muntu angithi yabo ukuthi kuyingcuphe kuyenzeka ukuthi akujova umzimba womuntu ngeke uwazi. Uthi uyawujova kanti awuhambisani nesandla sakho noma mhlawumbe umshaya endaweni e-wrong noma mhlawumbe umshaya umsipha phela lento uma uyijova awuyijovi kwenye indawo. It has to be ukuthi akuphume i-veins ukuze ukwazi ukufaka inaliti. Wena ngoma uthi uzojova kwenye indawo uyambulala ikungugcwalisa i-system yonke. Kanti cha, njengoba ijova ingena kumthambo okuhlaza lo ovelayo. Ngithi umuntu unemthambo malume abanye beze bejova ama-private parts. Mina ngiyayijova, mina angisaba ukukhuluma. Mina ngafika ngiyisebenzisa ngefoil. Yeah. Kodwa ifoil ngezwe ngathi ayisangithathi kahle sengithi mangiyibhema ngizwe ngathi cha ngibhemile. Sengifuna ukunyukela ngithi. Yeah. Senginyukelile-ke ngiyajova. Bengijova isandla kufika emjoveni. Yasha yonke imthambo. Awuveze sibone ukusha kwemthambo. Buka ivezani mawushwetshiwe. Yabona-ke la nala. Yeah. Wayengijova endaweni e-wrong. Ngale nkathi engijova endaweni e-wrong kuba khona nethumbu. Iqumbane. Kube iqumbane liphihlike asigezi thina. Asifuni ikliniki. Asiwashwe isilonda. Angithi yikho kuba nje. Ukube ngiyasinaka ngenza konke ngabe iqumbane sheshe kuphela.
Manje-ke hawu thina sazi ukuthi nje sihamba nabo bovu uthole lento isiqhumile iyale usuyanuka-ke iyajuza-ke hawu yabo. Yeah. Okay, angisenayo. Ungabona ngathi khona. Ngiyayibona mnyama ishili. Alela nje sengike ngifase 2 hours kungaveli lutho yabo. Yabo amaqombana onke lawo. Lesi sesi fucked up. Ey, Buka malume. Ngangenela ngala. Angijabona ngala. ngiyabona. Kusayila kuphela. Yeah. Sona ke isavela ngoba bengijova lesi. But still mnyama. Yeah, ayisekho ngalendlela sekuphuma lemncane ethi mangijovile ngibe lokuqumba ngoba phela yona ingeni nalito ngithi umuntu unemthambo emkhulu nemncane lemncane evelayo nje hawu ngithi mangifaka lento iyashisa phela nale wunga uthi uyifaka egazini usuku ufasile ngithi uyajova mabe kujova la. Okay, ngiyabona ukuthi okay seyaqeda umjovo. Usefike ku 10 mil. Usewuqeda awufake wonke okay uphele. Mase uphelile iyangincinza phela manje. Sekufanele igijima umzimba wonke angithi hayi ngiyizwe. Nala iyona. Mina ngazi umzimba wami uyiveza ngendlela engafani. Uyayiveza kanje ngashwetshwa nala. Konke ngala ngashwetshwa. Okay, angisajovi la. Sengisemqaleni. Yeah. Nomqala khona la usqueeze-ke khona. Nakhona sebeke bangishweba. Engathi khona into nje. Ngiyabona ngala ubamba. Awulingane la ilawo. Seke bangishweba nakuona. Sengijova ngala. Nakhona mangasaveli ngijova ibele. Hayibo. Ngijova ibele linemthambo. Yonke indawo enemthambo meyaphela emqaleni ngizobheka omunye umzimba. Nesitho siyawukhipha umthambo sengajova kanye kwasho ukuthi ibhlungu nalithi mayingena esithweni angiyihoyanga yakhona shuthi mayiphela la malume njengoba sengijova umqala ngizozebeleni iphele ebeleni khona lihamba la angithi yabothi siyayibulala siyayiqeda khona lo hamba la ukuthi ujova umfana intombazane usuke kubuka nje ibhodi yakho ubamba umoya wena usuke ufuna lento oyifunayo kuyena ukuthi akwenze yona. Manje bayijove isitho sangasathi uyasibamba sifinyize ukuze kuphuma umthambo wenza njani? Uwena ozenzayo ukuthi uphume yena uqhamuka usuvelile akufaki nalili. Akubona umsebenzi wakhe loyo. Wena umsebenzi wakho isikhiso ukuthi uyifakeni intambo uyifase. Lena ke yala ayifaseki. Uyayenza njengodokotela uphatha ibhola or something ezokwenza ukuthi uvele yabo. Leya la. Leya semabeleni uyasqueeze lona. Kuba ngathi liba buhlungu. Angithi phela kufanele iqhashiswe into phela mayihlungu ikhipha something angithi iphuma kanjalo ke. La enkomeni akudingi nokuthi uzuyiveze njengoba nawe umuntu wesilisa unolo omkhulu lapha etotolozini. Nabo ke sebeyayijova itotolozi. Ufica omunye uthi ukhumula iblue. Ushaya lo omkhulu impela. Lo kuyi private part yomuntu wesilisa. Sihleli naye siyajova. Dokotela yena uye endaweni yakho oyiphezayo ukuthi okay wena ujova itotolozi. Serious malume. Mina ngijova ngaphezulu la awufaka umjovo. Ingidabwe ngilale lo 20 minutes okay singibambile. Hawu ngiyaconsa njengoba ukubaboneke belenga ke benza izinto. Susejobhemile. Hayi mengabhemile ngakudla kufele. Ayibi khona nje inhliziyo yomuntu ukuthi nginaka umuntu. Hawu masebhemile malume uba free at home. Yonke into eyihambela nje ke ukwazi ngisho ukudla. Mawungakabhema ngingeni ngisho ukudla. Angeni ngisho. No, awusithatha usibuyisele emumva isitudeni noma umfundi omuhle ngoba umuhle yabonakala ukuthi uNkulunkulu wayedale kahle. Njengamanje usesimeni lapho uhleli khona emgaqweni zimcindezela izidakamizwa. Awusitshela ngosuku lakho lokuqala mfethu lokuyodayisa kwakunjani ubhlungu like ucabanga ukuthi nje manje mhlambe wenza into ongakazi oze wayiphuphu yenze empilweni yakho. Okay. Ekudayiseni ayangitshelwa ngumuntu. Ngangingedwa ngibona ukuthi okay impilo vela ayisekho lapho ukuthi ngithola imali kalula. Angisakwazi vele ukwenza njengoba bengenza ngiphiwe imali ekhaya yonke leyo nto.
Sekumele ngibe nesinye isinqumo manje sokuthi nginike imali. Nganginama decision awu2. Ngumuntu esimama ngithi. Angeke ngikwazi ukubamba abantu inkunzi. Angeke ngikwazi ukukhomba ifoni yomuntu ngiyithathe. Nguyintombazana eyaphuma kuqala ukuthi kushuthi kumele ngiyidayise mina ukuze ngithole imali. Ngoba lezi ezinye ngayibona ziwumqansi. Ngayibona ayibulalisa kanti vele nale ngiyifaka kuyona iyangibulalisa. Kodwa yona ngayibona ingconywana phela ukuthi angifi same time. Ngifaka kancane kancane. Le enye uyayithatha ifoni yomuntu, ntambama umuntu usukuza ukuthi uyakufuna. Akuthola kuphahlaza. Awazi noma uzofa noma uzosinda. Abantu abafani khona ovela kwenze into ongakazi uyibona ngento yakhe. Yabo nganginenqumo eziwu2 ngangingedwa futhi ngiyikhethela. Bangifaka bona bangishiya kanjalo. Omunye acishe ngamqeda ngo-Okaphila. Yena muhle. Lokhu yena wangikhombisa umesho entweni sami. Kanti cha. Impilo yakhe isiyintsha. Gijima ngo-odi. Malume ngathi ngimbona. Ngabona ukuthi usathana. Ngafikela kubona. Okay, kushuthi yena umsebenzi wakhe usebenza nalo muntu abehlangene ngemali. Yena wayiqhupha zonke izifundo zakhe. Ummeli namhlanje. Thina mina ngoba mina ngimazi up to Z umuntu engangimakhelene naye. Angikwazanga ukwenza lokho. Ugijima ngemoto uhlala Samuel ayidropini angazi kephi. Kodwa ngidlozilelo ngamitapha naye. Ngalanga St George hamba nabangani bakhe bese bomnandini. Ngitshela lenye ipara lasayibo yamazi nosis. Usommeli kanje ubefunda endaweni yokuthi ngamtshela uzobe umengihlala naye. Uthe ngathi thola ubuku imali ngihamba ngombingelelo. Kokuthi akabaleke engibona njengoba nginje. Yena udla amakwayikwayi. Uphethe uyabona nje ukuthi I'm below level yakhe. Wavula isikhwama malume. Wakhipha imali efaswe ngerastic. Ngoba ebona ukuthi cha ngilengane mhlawumbe izongidla ngifele. Vele futhi ngangifuna ukubapheki kwayo. Kwasiza ukuqhamuka umetro. Wangikhuza wathi hayi. Myeke usoyishawelwa idlozi. Wayishiya kanjalo imali ngoba ethi ufuna ngiyithathe. Cha ngiyithatha ngathatha igaslight ngayivuthisa. Awe eyasala ke esesalela wona amaphara. Ayikho into yalo muntu engiyifunayo mina. Ngoba ngambona ukuthi umuntu onjani. Malume amantombazane la ungayitshela ukuthi cha nabangani niyaphila abanye basuke beyimishini nabantu besilisa. Mina sengikubonile lokho. Sekungenzile kaningi. Njoba ngisho ukuthi ngafika la esikoleni vele phela mawusuka emakini le usuke ungazi ukuthi uzofica obaqoya kanjani la uyakhona. Idolobha kuhlela utshela ukuthi vele ke drobheni ngeke kuhlala abanye abantu lapha. Yabo nami ngakukhola lokho. Ngasuka ngitsheliwe kodwa ngathi sengifika khona nakho ngaheheka ngalutheka kalula ngabonanga. Kuyinamhlanje angiyithandi. Kodwa umuntu uyena owayesenzisa zonke lezi zinto. Piece of life. Nami ngangithi ngizoyizama. Ngingakwazi ngiyenza ngenxa yakhe. Uyaphila malume. Uhlala around angazi kephi. Phela ngeke vele bekutshela. Ngoba babona ukuthi mina enye inhliziyo ngayo. Okungenzeka ukuthi naye wayedayisa idakamizwa ehlangene nalo muntu. Enza ngathi uyayibhema kanti cha yena ubhema insango. Abantu ababulawa yithini basinika le ongayona. Ngoba ngathi sengilandela ngathothi yena hayi cha akadliwunga. Shothi yena wayenikwa insango le kuyiyona yaziyo ezumuntu omdayiselayo. Thina sasazokunye kanti yena wenza okunye nalokhaya. Manje abanye abantwana labenani kade nibhema nabo baphi laba abanye nabo phela impilo zabo zamoshakala ngicela nisakazeka. Nabo baqwela itheku. Khona ngike ngimbone naye umuntu. Khona kuthiwa uzama ebesifunda naye useshaya shoplifting manje uyiphara. Umithi ushaya shoplifting
ukwazi ukungena esitolo malume akutshontshela into inelebuli inalento ekhalayo angabanjwa aphuma adayisela abantu uyiphara uyangcola njengami kodwa mase yalapho uba clean ngoba phela ngeke ungeniswe ka-akhamenzi unje akumazi malume wenza kanjani ngayizama leyo nto ngabe uthi engizoboshwa la akuyona into yami khona ingane nesiphiwo lapha ekudayiseni ngomzimba mawusungenile ayikho into mhlawumbe yakwehlela cause ngizothwana khona kunezinto zakhona kuziningi mina seke kabili ngaqale uqala kwami ngathola umunye ubaba njengoba ngangisangconywana oyihamba ngoMercedes ngimthola ebusuku phela lezi zinto zenzeka ebusuku okay ngimthola ubaba ngene uyaqayisa phela nawe usukuqophe as umuntu attract umuntu wesilisa ngithi ami akubuza aqayise ngilomotweni so yakiphi lonje hayi noma iphi ngoba ngeke ngazi ukuthi iphakethe lakho kanjani la engwaziyo imali engaka okay yena vela akhethe imali enkulu kanti cha le mali enkulu ayikhethayo indawo vela asebenzele kuyona lemqoshosho hey nami ngikhululeke angithembisi ukuthi hayi khululeka seswami awa lakho nje ngizokunika 1000 lonke intombazane lutho ubala malume imali impande yesona ngahekeka ephaketheni ngino 10 rand ngitshelwa nge1000 ngehour ongenze njani shona khona sebusuku ayikho enye indawo usangaya kuyona uthi uyophanda naye lo muntu mhlawumbe uqhamuke usufikile ngama 5 hours la ngenze kufa khona okay malume ngithatha ngikhona nje mina ngazi ke ngiyazenzakalela mina ngilalela into esuke ngitshela ngaleso sikhathi namanje njengoba ngihleli nawe kanje mangafika into ithi ngisukume ngihambe ngiyayilalela ngoba isho kumina ngaphakathi I always yabona into ekuthiwa instinct hayi ngiyayilalela mina isengisindisile entweni eningi okay malume ke uyisifike kulama hotela lawa abizayo mawuqhubeka lenga kobish ko lenga say point uqhubeka khona lawa kangangena ngeni ke nomba lawa ngena iqhumama zangampela kodwa into yangitita ukuthi why imoto yakhe beku basement athi konke basement ay phela mina ngisile okay ayifake ku basement le ndawo le emnyama esekugcineni kwebhilidi yayibona leyo leyo thothi nje yayicacile ifakwa into engasini hayi malume ngiyafunda phela mina indawo mangena yena uthi uyitholele nje mhlawumbe isithimthimi hayi singene emalifting ilift yena mayishaya lapha ngiyabona ushaya ibasement thuli sehla malume naye masifika athi ngimlindile intombazane ngisho ngathi ayingathinti ngeke ingathinti aphume kanti ngale nkathi ephuma shuthi uyobiza amadoda lawa azofike angithenge ngiqotshwe ngikhishwe ngireshwe mina ngisele ngedwa ngithi kuvele kufika into esukuma hambo phela amakhanda abantu malume izandla yonke into inhliziyo kule basement usebuya vele nje sengazi yonke into ngibonile khona ngisho ulimi madlebe emafukhona ngisho ama-fridge okay how right ngiright ngipisa ukuchama sengibonile phela athi okay ngizokhombisa ama-toilet angithatha ngithi uma ngiphuma ngihlangane ney'kweqe eziwu-6 ngathi ama-bounce shuthi abeseza ukuzokwenza mina lento hawu manje uyaphi awatshela ubhuti lo uthi sayomchamisa uye toilet ngimkhombisa ama-toilet mase ngiyabuya naye okay ngihambe ngiyabona isikhathi sokuthi lento ngiyenze naye sekuyadileya manje sengibona ezinye izinto sengibona naye ngenze lokunye malume ekutshothi ngaphuma ngewindi lase toilet indoda eyangena namphakathi etoilet labantu besimame yama phambi komnyango lo muntu ngabe uthi unenhloso eyithile ngangena ngalikhiya itoilet anima ngingamlunguza awu ungaphakathi uyiphuzisa amanzi kuma tap lawa amantombazane ngaphakathi ngaphuma ngewindi kanti lamafletha namakhamera okay ngabona sengibona ngenqwaba yama security phansi ngithi ngiyayiphosa la ngibuyele kule ndawo engiphuma kuyona kwandiza ngisho ibhanoyi kwaqhamuka omunye umlungu ngebhanoyi wehlisa istepisi kangiqala ke nokunyuka na kanje phela ngase ngisengcupheni yokuthi mangisuka ama-feet ngisuka lapha ngiyaphansi babe ngebesa ngithola vele ngiphila
phansi nje awuchopho phele ngami. Bayasaba abantu basemahhotela ngoba phela kuzoba nama-question ukuthi ingane abantu engaka izifike lapha ifike kanjani kunama-security nani nani. Okay, bebizeke-ke abantu bophephela-ke indoda yagcina inyamalala kanjalo. Ngabona ukuthi okusho ukuthi vele njengoba enemali uyakhokha la ehhotela. Bangithatha-ke bangibuza ukuthi yini, ngasichaza sonke isitori kodwa kwafana nokuthi nje angisichazanga. Kwaphelela kanjalo. Shuthi nami ngayisindela ngedlozi lami. Ngiqala ngawukudayisa cabanga edrobheni. Ngacishe ngafa. Ngasayina ukuthi okay yabe imoto angibayeke. Angizama abahamba ngeenyawo. Nabo abahamba ngeenyawo nenze igangeni. Malume lo munye akutshela ukuthi ngeke ngikhokhe u-R50 wami kwi-lodge. Ngizonika wena futhi u-R50 cha. Ngizokunika u-20 noma u-30. Ngifuna ama-round awu-2. Cabanga malume. Uzoyidela 2 rounds wonke. Omunye total oma 2 rounds i-round eyodwa kuyena. Uyodonsa malume uzukhohlwa. Cabanga usebenzela u-R30. Kulo R30 osebenzelayo ayinelwe lento oyifunayo. Kusamele uphinde uthole omunye ukuze uzuze wena lento oyifunayo. Shuthi bangakulala nabo ngosuku. Ngo-R30. Uma ube nenhlanhla ukuthola nozwelo athi hayi 50 ngizowukhokha nawe ngikunika u-R50. Thola futhi umuntu nje mhlambe obengazile ngokuthi vele akuqhaphaze osenzela ukuthi uthole lento oyifunayo. Omunye uzuyitsho ukuthi niyalalana phakathi kanti cha umuntu okhulumayo kanje okubuzayo ukuthi kwenzakalani. Uyabo nje angakwenzi lutho sengike ngamthola futhi nonjalo owakwangikhulumisa wangithatha as umuntu ozongithenga. Masifika wangangithinta wangangenza lutho. Wanginika imali. Wangibuza ukuthi yini ekhaya kwenzakalani. Phindela ekhaya. Akuyona impilo le. Shuthi manje nje ngabe usulalile nami. Kuyimanje ukuthi ulalile nami ngabe usulalile nami. Usulalile nabangaki. Bengahlisile ukuthenga. Nayi imali hamba. Isimanga lesi. Kuningi malume kwenzekala lapho. Akufuneki futhi ukuchaze. Awukhulume nezingane mfowethu ezisemarasi. Cause ingane ezisemarasi ayibambeki. Ayibambeki futhi ngeke uyibambe. Ziya izaba yabo izinto ezenzakalayo la. Lezi zamanje ke engibuka kulawa la. Utshwala. Ubumnandi. Ingephu iwe. Amalezito abayiqokayo emakhanda amantombazana amaweave nani. Yonke leyo nto imali. U-NSFAS ake ukunika u10 blocks. Cha, ukunika imali ukuthi kube nje leyo muntu ukuthi uphusheke vele uyakwazi ukwenza yonke into. Bona bafuna okungaphezulu. Bagcina belanda oma Uber la. Belandwa imoto la. Siyabuka phela masihamba sicosha amakopi ebusuku. Uthothi uyasho ukuthi mayingane encane nje. Buka nami ngafika nginje. Uveza ithanga eliyelo. Uthi uyabuka uyogibela kubaba omdalana iPaul. Mhlambe no Mercedes phela ibona ababefaka izitolo lezi zinto ezibizayo. Usothi ubaba ushadile. Unezingane engangalengane. Ivuka kanjani into yakho kumuntu onayo nawe. Onezingane uze mhlawumbe una 6 wonke wezingane. Mhlawumbe uhlala le kude ngoba phela ngeke kwenze ukungcola la uhlala la. Abantu bayakwazi udumile uhamba ngeimoto ezinto ungashuthwa uvela ukuthi ubabonga uli. Ngike ngiyibuza ukuthi ngampela mase sebuka ingane yakho ubukani ngoba phela ezabanye abantu uyakwazi ukuzenza izinto engasile. Abanye abantu besilisa la ayazi abanye banozwelo. Abanye abafani. Omunye ngiye ngimuzwe ukuthi amadoda ayafana cha awafani. Mina sengwa experience thangi nje khona ubhuti ongithole ngihleli ngedwa lapha ngidlala into zami ethi uzochama ema-parking. Mina ngihleli phakathi nemoto. Hawu wathukela. Wayengakakhumuli wayethi uzochama esithwe esigcobo. Wangabe sachama. Hawu kunjani? Ngiyaphila uyazi bengithi akukho umuntu la. Saxoxa nje ngempilo yami. Ngamchazela naye wathi uhlaleleni la. Umfana noma intombazane ngintombazane. Hayibo. Uyabo nje
ngingamazi naye engangazi ngokuthi ngifunile ikopi kuyena leli lawo esiwacoshayo ngoba wayephethe uplastiki owawunotshwala phakathi waphuza waqeda ican wayijikijela ngaze ngithi mina hawu malume njengoba usujikijelile ngizoze ngizoqosha ngalokho nje ngathola u-R50 kuyena ngokuba open maye ngibuza izinto ekhulume ngichazela washo wathi futhi hawu utholakala ngamtshela ukuthi ubona la masaluni ngihleli ngilapha ngimthola la ekhoneni wawenzani lapha noba engakufica wangifica ngiphe makhona ngifike ngijike ngihlale ngiphansi sibengiphi imali ngihambe ngothenga ngibuye ngijike la lehleli khanywa khona ngihlale lapho ke ngibheme mina ngithi uyahlanya ngiqala lutho nginosofa lutho angihlali abantu bona bangibona ngathini bona bangi-approve bathi nje ngihlale lapha phela ngithi bayazi amanye amantombazana akhonzile ukuthi ahehwe ngokuhleka yabo ajabule mina ngilo umuntu mangibona bahlangu bancome ngenani phela nizoluka yabo bagcina bengivumela unomphelo ukuthi ngihlale khona lapha ngisho ubaswa khona wathi hayi ngoba ngathi umuntu obuya ngilithela ama-customer hayi sengizokuyeka uhlale la ngisho imigqomo yethu le uma upheka le nto zethu uyibheke awu sengihlala khona-ke ngiphanta khona indawo engenza khona yonke into yabo eyi mfowethu ayinkinga le kuningi malume ngeke ngithi ngiyabacebisa labo bala hayi ayikho into abangayiboni ngoba bayasibona nathi nami khona phela hayi ukuthi uma uhlala e-res waziwa o-roommates bakho no ngisho othisha ngisho abanye-ke abanye abafundi baningi abantu abangaziyo bayabona ukuthi buka leya ngane sasigijima nayo ngaphakathi la esikoleni yibuke namhlanje njani abuze omunye agcine emtshela yonke into ukuthi hayi kanje yake yasichaza isitori ngoba ngaye ngabizwa khona akhuluma begcwele abafundi ngachaza ngokuqala njengoba nawusho ungasho ukuthi lowo muntu akanicebisanga nginje ngoba bathi angashintsha ukuze bebone ukuthi cha impilo yala ijika noma inini bona-ke labo bagijima ngey'moto akuphana uba ingculazi begule labo thola bebeveza oyelo kuba ukugula ngoba labo baba njengoba bebaheka kanje usuke vele egula lowo muntu usuke ey'fele usuke esezoqhubeza ukufa kwakhe kunini enisayintsha akwazi futhi ukungizuza ngoba intsha yamanje ithanda ungeke kusayinqanda usuke kwayana ekhaya since waphuma esikoleni sengaya thini umzali mawuhleli naye ngenikhona umzali wakhe akasoze akwehlulela ngisho ngibona nginje uthi angibuyele ekhaya akazi athi wara hayi uyazi vele ukuthi sekwenzeka phela nje uvela athi cabangela ingane yakho le ibiza mina ngoma wena ukhona uma wayo uphila mina ngivele ngicabange nje ukuthi ngihamba right enganeni ubuyisa uyisihlahla nje yikho ngiprefer ukuthi ngcono-ke la ngithole ki-rehab thizeni ngiyi-clean ngibe umuntu ngibukeke uma ngifika khona hhayi nginje hhayi ngeke ngikwazi ngoba ngisho nje ngasekhaya ngabe ngiyabahlulela bazothini angisenendaba-ke vele nabantu abasemaceleni lo enginaye iyodwa qaba ngayithola ngifunda umatric ubaba wayo usaphila u-right nje uyayenzela yonke into naye usagcine ekhathala ubehlele ngifunda ngimbalekele wathini nama eza ukuthi ugaxele esimene esinjengalesi wazama ukuthi angithathe malume ayongivalela angifuzise imithi athungekisa ngenduku wabona ukuthi uzogcina ngibulala lento mayisesingenile ekhazini akekho umuntu okwazi ukuyikhipha ifuna umuntu walento umthatha uyomgquma somewhere la ozofaka khona njengoba beke bejele bebuye be-right ejele uzokweqa kanjani yazi mina ngeke ngifise ngisho ukuyibophisa ngithenge iwunga ngijike ngiyodlala ngasemaphoyiseni ngoba senginento ozovele ukuthi angisathandi ngiyazi bazongibopha ngithi iqala ngiyewezivili phela uma kuyiwunga
ngiyohlala lo 6 months makade kuyinto eyodwa, maku2 ngiyohlala mhlambe lo nyaka, ngibuye ngumuntu ngiklinekile iphumile lento kwi-system. Hayi qedi ngisho isonto ukuphuma egazini. Mekwaphela 3 days beyaqala kubuya ubuthongo. Ubuthongo malume kulento uyabuthenga. Mawungakazi ubhema bheka kuze kusekeleke thosa 10 ikudla. Yikho abanye bevuka bebamba ukhuta inkunzi obafana njengoba beshisa bhe. Khona lento esuke imenza. Ngeke uhambe uthatha into yomuntu ungadliwa yilutho. Ikukakwe yini? Ngoba udla usizi lakini endlini. Kusuke kukhona-ke. Nami umase kwangizama, wangithatha wangifaka endlini. Ngaphuma ekhaya ngeroof. Ngifuna la. Ekhiye yonke iminyango. Wenza sure ukuthi ngikwazi ukuphuma. Nama-tiles ekhaya. Wamuva wonke ngicabanga uzobuya emsebenzini endlu ihlobhokile. Khomuntu. Ingane yami yayina 12 months. Ngayishiya endlini. Ngifuna lento la. Malume. Ngaphuma ngayishiya. Mina phela ngithi khiya iminyango. Umuntu ozongena la ilokhile. Mina ngaphuma ngeroof. Wathi uyafika uma wayibo. Umuzi uyindlopho. Wayethi mhlambe ngene igebengu. Wathi manje uvula ikamera la mayibo akekho. Hayibo kuthi uyena uphumela. Hayibo. Wabona lapho ukuthi hayi ngiusathana. Mawusuyidinga umuntu, mayisayidinga umuntu wakhe ngakubulala malume. Angeke ukwazi ukumnqanda. Ngoba lento asuke izimudla wena mhlawumbe umuntu ngeke uyimele. Inobunye ubuhlungu malume, mhlawumbe ukuyibona ingane zabantu ekseni mayivuka. Mina izabuye khala minyembezi. Ziyayiphumela. Abazali bengabona kanjani ngane mayisiqala izidakamizwa kungaze kufike esigabeni lesi esingasalawuleki? Malume kuyenzeka umuntu uthi uyafihla ngale ndlela ukuthi ubona sekulate ukuthi khona into ayidlayo. Yabo nje mina ekhaya bengifonela yonke into. Kodwa sengiqala ukwenza lento. Ifoni yami kwaba nesonto ingangeni. Kodwa still abasuspectanga ukuthi khona into esengingase ngidle. Kanti sengibambise ngefoni. Ababonanga. Angithi uyabona-ke malume. Mawuhlala la kuba khona nalama holiday la uthola kumele ube ekhaya. Ngisho ngiyibona mina ukuthi emzimbeni senginokushota. Kodwa uma akaboni. Akaboni kanjani ukuthi sekhona into engidla. Angicela imali anginika. Akaboni still ukuthi izinga lemali engiyicelayo bengingumceli le mali. Ngibe nalokho ukuthi hayi mhlawumbe ngaphela sekhulile umuntu omdala. Ngeke abone. Bonke akekho. Azibathuka boma beza ukuthi ngixoshiwe esikoleni sengibhema ama-drugs. Kuthiwa kanjani thina singaboni? Ngoba ubufika futhi kwayithina la namasukesi uzivakashela uphinde uhamba. Bengifihla ngale ndlela. Bengakwazi ukubona. Ngoba nangasekhaya bengingathengi ngasekhaya bengigibela. Mhlawumbe ngigibela ibanga elingango 30 minutes ngiyothenga kwamanye ama-section. Ngoba kufuna abantu bangasekhaya bekubone ngingena lapha. Bayakhuluma ngithi abantu bazosho ukuthi sibona ingane yakaMangcobo ingena lapha. Lapha kudayiswa ihunga nokuthi. Uhlangana naphi nalo? Agcina ngishintsha kanjalo-ke. Angazi kuyazenzakalela. Yikho kuthiwa ihunga ithandazelwe ngobhuda. Esinye isiqalekiso lento. Lento kwakumele ibulala ngaze amaSulumane bebanga labo petrol babo. Thina la yafika namashangane nama-Nigeria. Bona bazoyiqathazana. Njengoba isibulele kangaka. Phela bakhona nase-America belungu bamaphara njengoba sebezala. Lento okuyokubulala amanye amazwe beyiqabanela bona. Thina yangena ngalabo bangaphandle la. Njengoba kuyibona kuphela ngeke umfice umlungu igayisa ihunga. Sorry. Uficwe yiphara. Yizwa malume, ngeke umfice umlungu udayisa ihunga. Kuba yindiya.
futhi zonke inhlanga manje sezingenile ngoba amakhaladi akhona abhemayo. Abelungu bakhona sebedle wonke. Kodwa iShangane la eThekwini ayingibusana. Mhlamba yabaleka abhema lezinto. Angithi nje yilabo abawadayisayo. Basile laba bantu malume ngazi benza kanjani ukuthi labo bafana nabo bengabhemi. La ngolayo awayibhemi wonke. La wahleli ebizwa umonango la ahlele ngene ko Superpet awayibhemi wonke. Wabhemi intsangu njengoba wona emthuqasa ngoba ahlala emgaqweni. Kodwa wayilokuthi wonke. Ilawa wathi asithengayo nje ebusungu 20 rand 10 rand masuphethe usufana kanje. Sebebona ukuthi vele ngeke besayikhipha imali enkulu. Bayaphanda phela vele bona emini imali yabihleli ikhona. Badla ukudla bebhema intsangu kuphela. Beme izitolo lapho bephathisa abantu. Abebhemi wonke. Babaliwe ababhemi wonke lapha abantu. Njengoba uhlelo babona bengene Superpet nako play. Angeke ulibone iphara liyohambisa imali eplay elibhemayo. Laba bantu bayazi ukuthi bafunani. Beze ngoba vele bezo sina nje sodlelwa nje eSouth Africa. Futhi sebesibulele ngoba bakwazi ukuwina intsha. Phela iyona ebizosimamisa iqhubekisa abantu phambili. Mabe wine labo bantu baqedile khona nje ingane encane ngangami sinje sengathi ugogo omdala ama trucks yikho lento malume. Labo bantu bazoqeda vele bazonithathela nje sebekwazile futhi ngoba njengoba kuloyo kuhlongoza nalento ehlongozwayo basho kahle ukuthi kumele sifo abayindawo bona manje uyabona ukuthi into engekho babulala thina ngeke ubabone bona beyidla bonke omeshente abasithiselayo bagqoka ikipa zo 12,000 ukafike lapha ekseni egqokile malume ubona iteke ukuthi angithi phela unemali lento u50 rand qala ku50 rand 30 eka 20 usuku ungasenamali ngampela ukwenzelwa labo nje uthi sebeyahlupheka kwangampela basakwazi ukuphanda yabo izinga lemali yakhona iqala ku50 rand awucabanga u50 rand abangazingaki ingane zabantu eseyiphumile njengoba ukuthi umile lapha phezulu ubuka iboard usho ukuthi buka ingane zabantu kumixile ntombazane mfana ukufica kunyakunamabele buza iminyaka ukuthi ngina 13 sekudlala amakhesha lapha kudlala abantu kudlala amashangane kudlala yonke into yini yabo nje malume njengoba ngisho ukuthi lanye sasobula awa straight sihlala nabo yabo uma befika ekseni abanye ke balala nathi ngeke vele uyithatha imali yakhe usuke egadiwe laba bantu baphuma namasaka emali behambisa sazi bayisa abantu bathi banendawo ekuthiwa isemgodini laba beke khona ama trucks nemali eyabo bodwa laba badayisana ngoba ngisho kufika amaphoyisa babaleka bengene khona batholakala le ndawo bagijima phansi komhlaba angazi bayikhande kanjani ngisho iphoyisa lingene khona liphuma njengoba ingaqedeki imaskani yini ungayibuza ukuthi imaskani ayiphele ngoba sekufike ngisho inkulungwane engane ngisho anda msweli sezwayeka sekhathele wayena ethi uzama ukusiza intsha ukuthi iphume kulezi zinto kunalokho ogcina kujikelwa yena kodwa unoqhubeka ufika la soshisa le moto yakho angithi phela usenza sibe right umsweli uyasiyekisa asinike izinto eziyekisa asibuyisele emakhaya icustomer lelo lisale ku i-clientele i-client yabo abantu bese bethi angihambe ngiyoshutha khona abantu bayasha ukuyilethela amanzi abushelelezi I know mina ngiyazi ngiya-understand mfethu ukuthi since nje kukanje ngeke uze uhambe uyoshutha endaweni ufuna uyiveze nje malume la ukuthi uyenza yeah no sibongile ayibo igama nesibongo londiwe nokulunga ngqobo londiwe nokulunga usho off camera phela abantu abazazi izinto esizikhuluma before shootana ayi kulondiwe nokulunga ngqobo mina 4 February 2001 sayingane ngiyayikhulumela anginankinga ukukhuluma futhi ngento yenzeka kumina hayi angisabe malume nami nginesifiso sokuyeka lo rubbish sengikhathele
kakhulu kodwa i-episode yakhe izosiza abantu mfowethu kakhulukazi abasema-university obeyakwazi nawe ukuthi kukhiphe emabangeni aphakeme ezemfundo. Malume mina nje ngifisa ukuqala ngi-rehab qala nje ngiyeke abasema-res anobheka abangani abanwelkhamayo manifika bese-ke ema-res umuntu oqala angazi ngathi wena ubona ukuthi kwagejaphi kuwo ekukhetheni abangani. Ngathemba iqembu elirongi. Abantu mhlawumbe wawufunda nabo eklasini abantu awuhlala nabo ngabafica khona esikoleni ngokuthi ngisamusha phela mawumusha malume angithi you have to talk to people kumele ukhululeke ukuze nawe wazi ezinye izinto zesikole ngeke ukuthi ufika la suwazi yonke into. Kumele ngifunde ukuthi okay la ngiyokwenza ukuthi la ngiyokwenza ukuthi bengikhombisa ama-flow yonke into othisha bakwenzi lokho. Lokho ukuthola ngomuntu osuke usumsondeze eduze ngithi osuke vele umfice khona oseyazi yonke into ngento yala kwaba kanjalo-ke kanti mina sengifice imiqemane izinto vele seyikade futhi usufice izinja. Into othi uma uyibona ubone kahle ukuthi yabo la kube nginamandla bekhipha isibhamu ngiyasidubula. Ngangiqala ukufikela usathane ngathi ngibona okapu nje ngabe ngudonsa uthi umfana abantu yeyi ungangilokothi kanti umethu ususedumisa cabanga uyajabula nabangani bakhe akasangiboni akasaboni nokuthi le yangani ubona ngiza ngo kodwa kufika ukuthi abaleke mhlawumbe uthi iphara ndizocela u2 kube ngifike ngufaka la nje kushiye kanjalo ngami shudi lo muntu wangikhalita izimpi ngoba mina ubuhlungu engibona busaphuma have inkulu imbobo yongena kulo rubbish. Hawu kumase kumele uphume ubiza yonke into akuphumeki khona-ke malume wathola amathuba aphinda abuyele ngiyibuza ukuthi ungayibuyisa lo baba ubuhlungu lo baba ubuhlungu phela ibuhlungu lento mayikudla angiqala uku-experience into nje hayibo abuchazeki angazi yakhandwa kanjani ukuthi kube khona nento ezokunqamula kuba ngathi konke la uyanqamuka. Ngisho ungadlani ngisho ungabeka i-streetwise 10 la mangingakabhemi nje ngizosibuka kanje izisu kimnyama sucu kodwa once kwakhonto ngibhemayo iyavuleka ngixoxe ngikhulume wona-ke ipariksi enalikhuluma izisu kingakho incane usuke icabangani lo yadoti lo obhemayo futhi uma engawutholi ukuze end up usuku awu nizombona ukuthi yazi lo akayena-ke namhlanje kanti simjwayele ekhuluma cha akawutholile la futhi azowuthola khona uzowuthola ngesihluku ngoba uyabona ukuthi isikhathi siyahamba akawutholi sekumele acabanga usathane wathi mayithi isitori samaPakistan hamba nalo leli rice ekapateni athi iPakistan ayifuseke sekusiza inkani-ke manje ukuze ayithole. Yayibona nje leyo nto uyidalela izithe engenasidingo ngoba ngalapho lelo Pakistan kumele ufonele ama-security useyinduku uma yeza ngalapho ikukhandela abantu izitha ngenye indlela. Ngikutshela njengoba iphara ukubona lihleli lihebezwa nje yonke indawo hayi abasukeli isizenza thina emarenki masihamba ngaphakathi sibuka ama-taxi o-drive ukuthi amafoni bawakhohliwe njengoba basuke beqoqelene uma engayikhohlwanga ifoni ngidonsa i-USB angiyena udrive angiyena usicapha ngikwenzani into zabantu angithi yebo nje lento uthi usathane. No, sibongile Mangcobo nina bendlazeni nophapha ekhanda kamenza indaba leyo umemeza athi akhalele uthi igula bajama lichithekile. Awunina bakamBhudu Bomvu nje ngegazi nabashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele embedule. Namhlanje besiphethe intokazi uMangcobo okuyiyona ebizosilandisa ngohambo lwempilo yayo ukuthi yawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba esibhekene esithe yabhekana nazo ngaphansi kwezidakamizwa. Uhlelo iHow
ended up in drugs olumalungana ngqo nokuqwashisa umphakathi. Uhlelo nje ukuqala kwalo kwakuuhlelo lokuthi kuqwashe abantu bazi ubungozi bezidakamizwa behambele kude nezinto ezingabenza begcinele izidakamizweni. Sokhumbula ukuthi izidakamizwa zihlukumeza kakhulu amalungu omndeni, abazali ukudlula abantu abakuzona izidakamizwa, ngesimo sokuthi lo seyidakamizweni make wabhema ukhohlwa khona konke ekubeni ekhaya besober, becabanga, behlezi bethandaza njengoba besho nje ukuthi unomntwana abazali bahleli babuka ingane kodwa wayo useyinkalweni. Njalo abazali mabezwa kuthiwa kunamapharada utshuliwe noma ubulewe abantu, into yokuqala efika ekhanda lakhe isithombe somntana wakhe. Ngakho-ke ngoba suke siqwashisa ngohlelo senzela ukuthi nani nigada abantwana benu nibavikele ukuthi bengagcini nabo bewele izidakamizwa. Konke lokho akubalile uMaNgcobo, ungacabanga ukuthi kuyadlalwa. Uma umuntu wesifazane njengoba ngangisho, ayikho into ongayenza ngaphandle kokuthi udayisa ngomzimba uma useyidakamizweni, ngoba wena ubamba inkunzi, wesilisa uzobamba inkunzi, okusho ukuthi uzoboshwa or uzobulawa abantu, uzokhubazeka, uzoshawa. Izinto lezo umphumela nje wezidakamizwa uma usuyiqalile yilowo. Ngakho-ke uma ungakaze wezwayicabanga ungaphansi kwanoma isiphi isimo kulezi sengiyibalile, siyacela udlalele kude nezidakamizwa, siyacela nigade abantwana benu. Igama lami nguProfessor Ngingwamkhize, ngidabuka phansi kwanongoma isigodi ensabho umthetho sohlangothini lakaMandlakazi. Ngakho-ke mawuqala cindezela usubscribe button, cindezele nebhele ezokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izokenqeza ocingweni lakho, uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho-ke sengcenga.